Uthi ngiyazi ukuthi mhlampe njengamanje sabantu bokugcina ufuna ukubabona empilweni yakho, kodwa ngithe uma ngibonisana nonogwaja omkhulu umJ, siyabonisana ukuthi noma sekulethele isiphuzo uzokwazi ukuthi ubone isiso la kangakanani. Ngingiphathela isipho ukuze ngizongitshengisa ukuthi ngiyisola kangakanani. Hayi bafethu, ngingazodlala ngama niyisoli ngizongimaketha la. OG, uyazi ukuthi iy'nhlane namandla kangakanani and futhi besisaba njengoba nawe ubusaba. Okunye-ke ukube lento eyenzeka kuwena beyenzakala kumina, nawe ubuzokwenza njengoba ngenzile nami nginomJ. Cha, siyona excuse le. Ukube bengifuna ukungisiza bafethu benizokwenza something, nibabili benizocosha noma imatshe nenze noma yini bafethu, kodwa ningisiza ngibethane nangibuka. Ngiyabona mina OG, ngoba ngifake lezi zibuko weba. Angifuni ukukubona nje futhi uloku utetema nje la. Hayi baba. Yazini wena enza okulula nje. Xolele nje kwethu. So nogwaja nje sibe sonke sihambe kahle. Sibe ndawonye. Mfethu, angiphiki ukuthi sonogwaja, angiphiki. Kodwa sozwana kanjani singathembani? OG, njengonogwaja siyakuthemba and futhi siyakuthanda. Ngicela wamukele nasi isipho. Oh, before ngisamukele isipho sakho. Seyokangaki bafethu ngixolise? Seyokangaki ngixolise? Nakusasa ngiphinde ngenze the same mistake, ngiphinde ngixolise. Bafethu. OG, sixolele kwanamhlanje bafu. Yes. Okay, uyabonga elinye ilanga mfowethu. Mesenza same thing futhi. Ngicela ungaphindi usixolele bra wami. Shuthi siba izivisa mina nawe. Uyayibona leyo nto leyo. Oh, ngiyakuzwa. Manje isiphi lesipho eningiphathele sona? Is it a yogurt? Ya, i-yogurt and futhi yakho wedwa. Uzungamuphi umJ? Thatha. Oh, okay. Zwile mche. Angincishe ngoba ngithanda. Sawa ngincishe. Oh guys. Yavula pho bese nidlisa. Yo, ngizothenima. Oh, sengiyakhumbula. Ile silima lesi nezibuko. Uyena oyidlile. Ingakho ngithi ungamuphi lo. Oh, hayi ngiyakuzwa. Fana naye lokho. Manje guys. Isithini nga? Guys. Ngihlangana nemakhanda nini? Azima. Ungaphindi nangelinye ilanga bra wami yeso. Qiniso kwentombazane la ngoba ngizoyithatha le yankalankala. Uyangezwa? Ngisela ngathi simba. Kulungile bye. Niyasine. The fake friend, nama fake friends nini, Ndawo zonogwaja bani, nogwaja my foot. Yabona khona ukuthandana kwethu ngiyakubona. Kungenza ngasondelana kakhulu noNkulunkulu. Yabo mina manje sila. Qonda ukuthini wathi uthanda nami nawe konje usondeza uNkulunkulu? Ngikhona ngiqonda ukuthi ngithandazela ukuthi ungangiphuli inhliziyo. Ngoba kwakwenza lokho, yokanzima ukuthi ngirecover. Ayikho lento esho nje manje ngoba uqala nje une-backup. Nengikhetha uzakazani. Kanti-ke likhona ngathini mase James noba uthuni nama-room la enhlizweni yami. And angifuni kube khona oyedwa wena ozongilahlekela. Nobabili nibalulekile la empilweni yami. Uqonda ukuthini wathi sobabili sinama-room enhlizweni yakho? Hayi bo Ntaliyane, usukhohle ivumelwano esibe naso noma usufuna uba nesithembu? Thembu? Ya, isithembu. Yazi bangazi ngicabanga kanjalo. Uhlakaniphile manje khona Ntaliyane. Ngihlaniphile, ungazongibhedela wena. Mina ngimnqandaba lezi thembu ongitshela ngazo. Uziyasineka nje uziyayigqaja. Hayi, khona Ntaliyane. Ukhuluma njani nami ukhuluma nje? Yimina okubhedelayo? Ngiyaxolisa Dibhizi. Ukuthi ngisengadinga le nto aduyisha. Ukuthi angifuni ukuba isithembu ngoba ngiyazi umphumela wesithembu. Okay, ngiyakuzwa. Endesobho ukugcina ukhuluma nami kanje. Ngoba ngenza ngilahlelwe ukuzithemba njengomfana. Uzokhuluma nami isimo kanjani? Hayi ngiyakuzwa Ntaliyane. Kodwa nasacela ukugcina ukhuluma ngesithembu. Wanoma nje wahlukumezeka kusithembu. Okay, ngiyakuzwa. Singaqhubeka nendlela. Andifuni nelanga liyashisa. So yena wayithokozela endleleni. Asifike noma asiblock. Awuthi asiblock khona right ngoba phela uno-cheap and futhi uya-affordeka. La ngikho into ezokulimaza ephaketheni. Hawu kahle bo. Wazozenza into engicabangelayo. Wena nje mhlawumbe uyazi ukuthi ice cream awuthandi noma ujoy noma allergic kubona. Futhi uyakuphalazisa. Kanti-ke Ntaliyane ushewuleke.
Yabo what ukuthi afford uthengeke. Mase ujuice wona uzongisola. Hawu ngiyadlala. Ngeke sawuthenga ice cream ngoba uthi wena mase ujuice uzosuka yimini. And futhi mina ngizwana into enyenyisayo. Wena ungahlala la ngilinde mina ngizoya esitolo. Athi ngikhuleka kuNkulunkulu yebo oqala ongaleli kandlela elimhlophe ngikhuleka kuNkulunkulu yebo oqala Mariam. Bantu ukuzibheza kunini ngimpeka. Hayibo. Kwangathi udlibhiza nje leyana. Uba le ntombazana ahleli nayo. Ngoba kuseni azanda leya. Hey. ngiyabonga. So namhlanje ngithanda ukuzowusho. uNkulunkulu ngisacela ukuza ngodlibhiza. Ngilale yonke into ayishoyo. Dlibhiza likhona nibhizi niyafunzana la wena kunini omunye kuphela for i-date awukho bhizi ufunzana likhona la. Idate. Yo. Ish. Yazi bese ngikhohlwe ngempela. Ukuvela yena Azanti. Azanti ucasukile and angimazi ukuthi ucabangani la khona. So yena komele uphuthume uhambe kuyena. Hawu, Taliyani. Awukwazi phela ungishiya la. Ngathi ungizise ekhaya ujuice ongishiya lana. Taliyane, yini nala umfethu lo bhuti wami lo udlibhiza akusentala loku. Yini nala? Hayi Buzanti, sicela ukhulume kahle uma ukhuluma naye bandla. Uma ukhuluma kabi, uzophatha kabuhlungu. Le nto engayifuni. Hayibo, unendaba ukuthi uzophatheka kanjani kodwa nendaba no-Azanti uphatheka kanjani kanti unjani wena? Ziyanda, usisi wami, awusikeli umzali wami. So uzungitshela ukuthi ngenze nasikhathini. So awusho, uthi Azanti ukuphi? Usambuza ngikutshelile nje ukuthi Azanti shone ngala sambe mfutha. Hawu Ntaliyani manje nawe usahamba ngempela. Nami ngicela ukuhamba nani. Uyaphi? Welokhu ubhizi uyifaka uyaphi? Hayi Buzanti, ngikhuze ngathi kade amagama ami okhuluma nje likhona. Likhona. Ula ngiyabuya mama. Ayingeke mina ngengidlale nje uziyanda. Mhlawumbe nje bafuna ukukhuluma ngami ngabi. Nami ngiyahamba.
Manje my sister njengoba uthi uyishaya ngamanzi naye sizongibhekelela ngayo. Into engizokubhekelela ngayo bhuti. Hey mina ngiqondi yazi ukuthi ufuna ukuthini. Cela ungichazela bandla. Qonda ukuthi semsawuteni la ikutama kuzomela ubone ukuthi nginikani. Hey bhuti ngiyabonga isikhathi sakho. Mina nginamali Nkosi yami. Futhi ayikho nje into enganginikeza yona. Ngixolisa ukumushela isikhathi. My sister ihambi kanjani? Ngiyafika ummise emaso aqeda uhamba kuqala. Shayisa ngizokunika la mali. Ngimthembile lo muntu. Sengizoya phela ngoba ngiyadinga nalamanzi. Nawayi la manzi athi wafuna ntombazane lalela lana singamoshelani isikhathi. Nginika yonke into engiyifunayo. Yonke into oyifunayo. Ukufuna nawe phela mina Nkosi yami. Anginalutho, anginamali, anginalutho Nkosi yami. Ngimina nje anginalutho. Akukwazi phela ukuthi ungahamba emhlabeni wethu ungaphethe lutho. Khale sami isicathulo. Khala sakhe isicathulo. Yo bhuti ngiyaxolisa mina bengazi Nkosi yami. Bengicela ukuhamba bandla ngiyokuzamela lento oyifunayo. Wenzani? Uzama ungicross. Uyazi ukuthi kuphi la? Cha bhuti ngikcross. Mina ngiyazi le ndawo futhi ngiyafika lana. Hawu. Ngiphiza nangu Azande. Wenzani ngabe uzama ukuyibulala njengawe? Hayibo Azande. Ungimemezi mina. Uqande silanje ngakho. Unaziphiza ubonke into engenzayo. Nalokho nje uyayiziphiza. Azande understand ukuthi ucasukile. Ezingazi ukuthi bekuyiphutha lami ukuthi ngingafiki idate. Angazi ukuthi ngabe ngithini. Kodwa ngiyazi bekuyiphutha lami. Ehe nango Azane ne-Excel. Ngasho nje ukuthi emelani. Ufuna ngisho into zami nezibhiza nje. Zibhiza. Ngifuna ukutshela ireason lekwenza ukuthi ungafiki idate. Ngale kwalokho mina nangesiphinde sithandane. Ya Azande ucela into right wena bokusiza ukuthi kungiqiniso ngamali kungiqiniso ngizomtshela mina Azande ukuthi ubuyephi. Ziyanda. Ngikhuzile nasekuqaleni. Ngathi musa ukuthi mengikhuluma nentombi zami wena ukhama usuphawula nje. Intombi zakho Zibhiza. Okusho Zibhiza wena sikhathi ungekho ubhizi nenye intombi. Zibhiza uyangithithela. Azande bengahleli intombazane futhi angithitheli. Nawe umuntu lokho ngene indaba ezingamfuni. Zibhiza musulokhu uphika ngoziyana wena ngithe kwena ngicela i-reason. Mawukuhlula lokho ngicela ungihambela. Yes wena Sikoli wena shona i-reason and remember she only wants the truth. Ish, ungabeka lapho Ziyanda la. Okay. Azande, cela ukukhuluma nawe in private. Private son, Zibhiza private son. Wena kokusiza ukuthi ukhuluma iqiniso mina ngizokukhuluma iqiniso ungazimela na Azane lento private son ayibo ho. Indaba ngawona Ziyanda, uphephiswa yini? Nomphephisa usiya Jordan. Ingakho ukuhlaza kanje wena uqala izinto kwayigezi ekhaya ngisho. Hayi ungayijiki nje lento ibe ngami wena tshela Azande iqiniso ukuthi ubukephi ungayenzi nje le ndaba ithi ibe ngami. Yazini futhi Azande ngiyabuya ungitshele meqamba mangisuka mange ngisuka. Azande sasa. Ngiyacela ukuthi sigcina ngakwazi ukufaka le date yoba siyiplanning.
ukuthi kusuke ngaphazamisa kahle kahle so kwafuna umazi konke ephuthumayo kumele ngisoyenze manje kwaphoqa ukuthi ngize kuyena. Musebenza isilima dlibhisa. Uma ukuthi buhambeni ngakho, pho indaba iziyande ngazi. Phone Tosh bambi phone. Tosh bambi phone. Hello. Ngokubuza ngikhuluma noTosh. Oh Tosh ngicela uphuthume bandla uze la ehlathini nento ebalekile esidingayo. Awu Tosh ngiyacela ngicela uphuthume bandla. Okay, uzofica la ehlathini. Uphuthume Tosh kubalekile. Okay, bye. Yabo dlibhisa. Ngifuna ukumqeda ukuthi uyitshela ukuthi uyi-cheater. Ngifuna ukumqeda futhi ukutshela ukuthi usile ave uyitshela ukuthi usile lo uyangicika. Into eyenza ukuthi uZiyanda engazi is because bekuyikhona ephuthumayo and futhi mina noZiyanda sinongaboni ngasobili so ingakho ungasibona isidingo sokuthi ngize ngimtshele. Okay dlibhisa. Ngiyakuzwa uma uthi nginoziyanda nibeni ngaboni ngasobili. Pho wena noma wakho nihambe kaze kasa dlibhisa kwaze wabe sebusuku. Cha Zanda ukuthi sambe kwaze wabe sebusuku. Ukuthi konke esibambile kancane ukuthi noma and mina ngithi ngibuka isikhathi ngiyatshela usoko so ingakho ungasibona isidingo sokuthi ngize. Okay guys, I'm back. Uthini lo? Azanda uthini lo? Qhamanga. Uthini lo? Okay, uthi uzibhiza ufuna noma wakhe ngazi ikhole ephuthumayo bahamba baya kangazi. Manje iqiniso lo? Hayi unamanga nje lo, bengahleli noma usuqamba manga indaba qamba manga bungahleli noma ubuhleli nentombazane. Ngisho shona igama lentombazane noma ngizosho mina. Yabo le ntombazane iyahlanga nami ekhanda. Sifuna umtshela ngempela manje azana. Ngihamba manje. Wazoyisilinga umuntu noma yazi my sister kuze le ndaba singalokho siyisale nale lokuvuna kudlala uJoketi ngitshela iqiniso nangu ngitshela Ha uyangithosta nangu lo utshela ngalo. sana sami bengafuni ukuthola ngale ndlela kodwa-ke Dlibhisa utshela noDosha. Sis abafana pho Dlibhisa. Azandi ngiyazi ukuthi ngihlele ngisiphoxe kwenu kodwa-ke sicela ungangijaji njengoba ngikufihlelile ngikhombisa ukuthi khona ngiyakuhlonipha. Imani. Yenza kanjani yonke lento le? Dosh, iqiniso liyasho Dlibhisa. Angithi ngakutshela uma ufuna ukulahla umlahla lo muntu kodwa angifunanga ukungilalela phela manje sokwenzeka kanjani. Wow, angikholwa-ke nje yonke lento le. Ziyanda, nawe sonke lesikhathi uthula ungitsheli. Ngabe mina ngiyazi yonke lento le unamanga lo utshela nolikhona hayi noDosha unamanga nje lo hayibo. Hayi Ziyanda kanti inkinga yakho wawuhleli izinto eziqhatha no-Azanda indaba qamba amanga nje. Hayi angiqambi nje amanga Dlibhisa ngoba ngifica unaye angini. Wena uyangixaka ufonele mina kodwa uze kumuntu wakho. Yabona njengamanje ngidinga ngempela-ke angisawuthi ngikhulwe ba. Kodwa engikwaziyo ukuthi uDlibhisa akatsheli nolikhona ngoba nami ngake ngabasola kodwa ngathola ukuthi abajeli. Oh, shuthi mina usilima manje wena Azanda ngiyakusiza ngikutshela iqiniso ukhetha ukhola lo. Cha, hayi ukuthi ngiyamkholwa kodwa ngikhuluma iqiniso uDlibhisa nolikhona abajoli. Usungasho ukuthi uDlibhisa benoDosha bayajoli kwayiyona nje leyo nto iyangithusa. Nazo-ke mama uhlakaniphile nje manje awusho nomkhathi khona usafuna ukusho. Iphi manje? Iphi Mariam, wenzaleni? Mariam! Lalela la wena mthitho. Ungafiki uzongidusha kanje mina. Awube nesokuqala. TK! Kwenzenjani kanti? Wena yenza kanjani enza kuwena yenza kanjani
TK ufike kanjani lana? TK! Pethu, sengangibambi kanje awube lesokuqala. TK kwenzakalani nawe? Ntombenzi, usho ukuthi TK lo? TK usehlanyeni kanti? Hayibo, ehlanya ngifuna wakhe. Oh TK, sanda senhliziyo yami. Uhlezi nje uzongisindisa uma ngisenkingeni. Ngicela ukuphi ihaki.